Sanibonani Ningizimu Afrika, sanibonani nina benkashana kaMenzi, nina bakaphuka noMageba. Ngiyabingelela kakhulu mthandwa abantu. Ngizothi angikhulume nesizwe sakithi, ngikhulume nabantu ukuthi nansi inkinga esibhekene nayo njengamanje yalensizwa lekuthiwa uThabo Bester. Lensizwa ekuthiwa uThabo Bester yenze igile ezibukwayo. Number one, ngizosho ukuthi uyabona uma unento wayitholela inhlanhla, lento ifuna ukuthi bese ulandela imigomo nemithetho yayo. So uma ulandela imithetho yayo, one izothi ngifuna amathumbu omuntu into. Mangikhuluma ngento ke ngiyazi ukuthi abantu abaningi bazothi yini leyo. Cha phela makuthiwa uyathwala, hayi ukuthi ukuthwala ukubulala umuntu. Uma kuthiwa kuyathwalwa kusuke kunento eyisilwane esuke iseceleni kwakho ezothi ukuze ikwazi ukusebenza bulala umuntu. Kusho lento isho kuwe. So wena ngalesikhathi ubulala umuntu manje sekuyona ndlela ke manje ukuthwala. Sekuphakama lento manje isiyadla lento, isiyakubuza ke lento ukuthi ndoda amadoda yini oyifunayo, ufuna ngikwenzeleni, usho yenze lokho okushoyo, yenze lokho okushoyo wena sonke isikhathi. Ingakho abantu kuthiwa bathwele ngabantu, babonakala benezinto eziningi, babonakala beneyinhlanhla. Akuyena loya muntu osuke esebenza yilento ethe ukuze nami ngiphile, ukuze nami ngikusebenzele, ngifuna wenza ukuthi iyayikhethela ukuthi yenza ini, yenza ini. Omunye umuntu uthola ukuthi uthatha amantombazana amancane angakathombi, amancane aseziyintombi wawadlwengula. Khathe wadlwengula into yakhe isuke ifuna lokho. So lo mlisi okuthiwa uThabo Bester ngifuna ukusho eNingizimu Afrika ukuthi cha, ngiqapheleni ngokuthi uqale wadlwengula amantombazane wawabulala. Dlwengula amantombazane wawabulala. Okungukuthi lento le ayenzayo hayi ngoba eyenza ngoba enenhliziyo embi, into yakhe ayithola. So ngokobunyanga thina masiyibuka siyabona ukuthi lo muntu uthole into ngokobunyanga yamgilisa iziga, yamenzisa imikhuba emibi esingahambisani nayo njengabela bendabuko ukuthi agcine umuntu obulala abantu, abadlwengula, ababulala, abadlwengule, emva kwalokho bese yongena ke ejele. Uyabona yini manje ukuthi lento yakhe ihamba naye ngoba imenzisile izinto, iyajika manje isizomfaka phakathi ejele. Yamfaka phakathi ejele, isivumelane asenza nayo sokuthi uyoba nemali silokhu simile ekutheni abe nemali. Uma uyenza phakathi ejele, ugela imanga phakathi ejele. Emva kwalokho ke usebuya usezobanjwa ilobugebengu bakhe. Imkhiphile lento ngaphakathi, asazanga sitshelwanga mhla kushe ihholo, kushe ijele ukuthi ijele selishile, asikaze sizwe sitshelwanga umuntu. Lasho ijele kanjalo kwathiwa ufile kwaphela kanjalo. Okuchaza ukuthi isilwane sakhe nesipoko sakhe besihamba naye ngaleso sikhathi. Uma sesimkhipha khona ke lamasiko lawa ke angawalandelanga, khona lemigomo angasayilandelanga manje njengoba sebexabana manje nalento. Okwesibili, makuthiwa igazi lomuntu liyakhuluma, umphefumulo womuntu uyakhulunywa, lelo gama lelo ungalithathi kancane. Ungambulala umuntu namhlanje kodwa impendulo yakhe yokubulawa kwakhe, yokuhlukumezeka kwakhe wena umbulala, izovela ungasanakeli. Leya mphefumulo yaleya mndeni, leya mphefumulo yaleza ingane ezadlwengulwa zikhathazekile ziyofuna imisebenzi, kanti lo baba ufuna ukwenza ini amandla akhe ngaye, isibuye ngenye indlela. Nalesi sithwale sakhe manje sesimdedelile manje samdayisa, sesiyamdedela, sehambe evika ubala, nangu namhlanje ubanjiwe. Ngizothi ke bakwethu imali ube nayo impela, kodwa kunjani manje? Impilo yakhe sizobuyela kuphi? Emuva, ngoba phela usezoqashwa manje. Kwayona le mali abeyithola isizofrizwa, konke abenakho sekuzoma, ngeke kusasebenza ngoba usenjani, usebanjiwe. Ithi into yami, uma uthatha isithwalo, siyabenzela abantu izithwalo, bheka ukuthi isithwalo sakho asizokukufaka yini enkingeni, ngoba lo muntu
umhlaba wonke usuyamazi. Akekho umuntu ongayibona ividiyo yalo baba. Okuchaza ukuthi-ke injabulo yakhe isenjani, isiphelile. Bekufunakala yena abe umuntu othatha into okungcono engeze ukudinga ukuthi kube khona igazi lomuntu elizochitheka, kungabikho umuntu ozohlukunyezwa. So lento manje ichaza ukuthi-ke uma uyibuka lento usekhaya, uyibuka lento uselapha, ungajabulela ukuthi nangu benodokotela abamsizile ini njalo njani, ubuke ngathi ku-right. Mina ngithi kuwe qaphela, woza uthatha isithwalo esizokwenza ukuthi impilo yakho ivikeleke, impilo yakho ibe right, kungabi impilo esizoba nje ngoba lo muntu akekho umuntu ongafisi ukuthi athole isigwebo sentambo. Isigwebo sentambo ukufa lokho, ngeke asaphinde avuke. Nawe-ke uma uthi ufuna ukuba indoda, ufuna ukuba gamadumile, yiba umuntu nawe ozothi uma uthole into ngampela ezoba namandla, kodwa ingalifaki igazi lomuntu ngoba kusasa igazi libukisa ngawe. Noma kuthiwa umuntu onamandla kangakanani, igazi malingekho ayisibusiso lawo mandla. Isithwalo sakho uma singenalo igazi siyisibusiso. Thabo Bhesa njengamanje umbule amehlo eSouth Africa yokuthi ungayithathi into ezothi thola igazi lomunye umuntu, ngoba ekugcineni iyajika lento bese iyakucindezela. Njengoba lapho wendabuko osemkantshubovu lapheni ngithe angisike lijikayo kulolu daba ukuthi siyibuka ngeso lobunyanga ukuthi khona into ayithola, iyona lemgilisa izikha, iyona namhlanje futhi esimshiye kule yanto asekuyona. Ngiyabonga.